All right. So sonke umuntu ongena la ekhaya futhi. Yes. Ngoba ngihamba nababadlela uthi ngikulindela. National key point injalo. Londiwe. Okay. So wena kozazana. Londiwe. Umntwana ulondiwe mama mawuye esingisini to Princess ulondiwe ku stakeholders office of the Zulu Kingdom nakumakhosi ka national kwi African diaspora na kwi union UN mama ngise ndaweni yenkosi uMahlangu ukhona nje la ngaphandle ngoba sisamisiwe ngaphandle sendaweni yenkosi uMahlangu la kodwa kunezinto ezithinta nina ebengafisa ukuthi ngithole bengithe ngicela umphathi okuyena ophethe noma operations noma ophethe any other department engaphansi kwakhe kube uyena okugcina esizokhuluma naye ngoba ama issues esizokhuluma ngawo akusiwo wa junior officials and masiqeda lo umsebenzi engikwenza futhi fanele ube aware ukuthi uyangena kwi portfolio committee ka Eskom noma eka electricity power and electricity uyabona namanye ama portfolio because icase elinkwathi izinto eziningi esizele but besingafisa ukuthi sikhulume sibonana nomuntu esikhuluma naye hayi ngefoni maye ngekho yena asinike so ozokwazi ukusiphendula lezi zinto esifuna ukukhuluma ngazo. All right, yazi sesisebenza kanjani singanika iplatform yokuthi sin engage but kusuthi nibhale i-request ngoba i-head office bani bafuna i-submit ama-documentation. Unfortunately i-request ayisakwazi uma sekusuke sekune-emergency kanjena sisukele lokho ozokuzwa mangabe sesifikile akuthi abantu mase kufanele besizwe kuthiwa kabuyele emuva eyobhalwe request because usesekhona emsebenzini nebathopele principle singafanele siyidabule makunjalo mhlambe ke yini lokhu kweno ethikhulu kwathwathi uyabona zonke lezo zinto singabe sayihlupha ngazo ngoba akekho phela umuntu ojikiswa ezofuna usizo ungalazi usizo lwakhe uyaziwa yena uzengane kufa bani yini ephuthumayo so asisebenzi ke ngephepha mase kunje. Ngiyakuzwa lento ishoyo kodwa nathi Eskom asho sine protocol ngoba siyicompany and nathi mu report ku head office kuma executive ukuthi sibe nalama dignitaries ezenga 1 2 3 na yiletha yabo mara siba engageile after bashilo ukuthi bafuna bacela ukuthi engage lokho ke sifanele sikwenze ke lokho engage aqala bese ke ukhuluma ngoba awukwazi ukuadvise incwadi izobhalwa ngani ungazwile kukhulunywa ngani so if utha ngobhala incwadi awuzwile ukuthi kukhulunywa ngani mhlawumbe ukhuluma ngento efuneka namhlanje eshiwe namhlanje on top of that imhlangano weunion uhlala namhlanje ngazi ngiqale ngobhala incwadi kuyima ngikhuluma lolu dabo kuyilona elungizisela ekhaya kusho ukuthini lokho but asho nathi ukuthi sikhona ukuthi sipreparele kunto ozidingayo angithi sikhuluma ngeemergency sithando sikhuluma ngempilo zabantu la azibe sadingaka iphepha uqala ngokuzwa mawusuzwile ukuthi kuzothiwa then you can refer people to incwadi thina sinama process wethu Eskom asigovernayo ekufuze siwasebenzise akekho kuphikisa ama process akho but iprocess ukwazi ukungirefer kuyona mawusuzwile ukuthi case ukuze ngibhale specifically la ufuna ngibhalele khona uzongirefer kanjani ungangizwile asho iphathi engishoyo ukuthi ayibi njalo kithi ubhale letter noma ngabe nithi emergency singanika namuhla but ningabhala le letter nisho ukuthi sizohamba koyibhala iletter kodwa ke sifuna ukuadvise wena ukuthi sibhale kanjani iletter usuzwile ukuthi sithini uzosadvise futhi ukuthi iletter si addressa to who ngoba ngesifake noma ikephi. Okay iletha ungichazele ngeletha ke ngibhalele bani ngithini ngi-address to bani ubhala ukuthi attention to the power station manager bese uthi you request an urgent meeting makube nithi kusasa lokhu asinali kusasa because sizele lento ebi-urgent ebekade ikhulunywa la ekhaya kungalalelwa so sesifikile ke sizoyikhuluma thina ke sizoyi-addressa thina njengamanje but you can't tell me ukuthi sengifikile angibuyele emuva kungasizakele kune-emergency
awuyazi emergency awazi ukuthi kufa bani mawukuthi uyafa. lalela Yes, ma'am. understand but i-emergency makube involve i-community ne asho sinale memorandum of understanding idrowe government esisayinayo nathi Eskom ukuthi this is what we are going to do, so that is why ngikucela ngokuzithoba ukuthi bhalani lencwadi ukuthi noma abe nithi nifuna ukubuya namuhla but nisho ukuthi nawo agenda items. What's the purpose for incwadi sis? What is the purpose for incwadi? Njengoba stakeholder engagement ufuna uwehla la ukhona uzolalela uthatha ama minutes wena if there's the need for ama minutes after engagement. Stakeholder engagement isithando uma umsebenzi ukhuluma kahle nomuntu ophethe stakeholder. Uma uka stakeholder you engage qala nalabo bantu okukhulunywa ngabo bese uba refer. That's the reason why wena uqashiwe wena olayiza with the community leyo mawukuthi kuze community bese wena umrefer njengoba ungitshela ukuthi angibhalele u-station manager. It's not for station manager qala wena njengo stakeholder between wena nomphakathi na whoever ozile njengo stakeholder ubusumkhulumisa ke no manager wakho or umrefer ku manager wakho ayiqali ku manager bese kuyimark kuthiwa kuza wena. What's the point for having you here? Or else fanele bakufarishe because you are not engaging with the stakeholders. lalela Yebo mama. Power station manager wethu uyo oyi-chairperson ye-stakeholder forum But wena ujunya for ukuthi uthola ama cases ok-engage nawo usudlulisa i-case above. Uma u-chairperson wa stakeholder but awuzwile awuka-engage awukawenza umsebenzi wakho. Uma u-chairperson then there's a need for you as whoever yena ngoba vele akukhulunywa nawe wena okwakho udlulisa ukuthi hamba ubhala incwadi uqashela ubhala incwadi ukuthi ngidlulise ngencwadi uzothi udlulisani uma umchazela because fanele ucheck eqala ukuthi ngizothina ngithi awuzwile wena njengoba ungibuyisele emuva. but ngithini ku stakeholder please advise. Ngiyathi nilapho ngaphandle nibhale ama-agenda points wenu into isho ukuthi fanele ngihlale ngaphandle sengisenkampanini ngobhala ama-points ngibhalela umanager kuno-stakeholder engagement. What are your job descriptions as o-stakeholder ke whoever your job description wena sisi ngichazele ukuthi angifuni isilokhu simoshelana isikhathi ngichazele job description yakho mhlambe ngimoshele sakho uchazela i-description yami then okay eka stakeholder manager oka chairperson ke ka stakeholder yini so that ngizokwazi ukuthi sikusize ile nto engisho ukuthi iphuthumile into yeni but ukuthi sinisize umuntu ngazi ukuthi it's about uzokwazi kanjani ivalele njengoba uzokhuluma nga-Eskom phakathi mara ukwazi ukuthi ungafika ekhaya lomuntu udemand ukuthi mina hayi Sithandwa, this is a state-owned government, this is a state-owned entity. This is nikwenza kulaba abantu enibenza kubona ngoba umsebenzi wakhe awazi ngizokufundisa mina namhlanje. Uthe ubani usisi igama kanje? Ukuthena ubani nombulelo nomthe ubani igama? Mbuzi zinangi. Ubani igama kanje mama? Uyivalile ifoni. Nangu igama uLeni Maseko. Akusebenzi kanjani uyabona ke wena mfowethu ukuthi nirecordelwa Kusho ukuthi ikhathi. uyidrophile. This is why in record because ngicela ukukhuluma nalo mnikazi wefoni ngoba sinawe asikhona ukuthi sizwane. mina ngifuna ukwazi job description yakho ngoba uchairperson nomunye umuntu. Yes, ma'am. 2 4 Khona abanye abangaphandle. Amanye amasosha ngaphandle nabantu abanye sihamba nabo. Sibaningi. Now how many? Su 46. 46. From Bese sichazile mfowethu. Ngalesi sikhathi nje ungafuni ukuyichaza wena thina bese sichazile. bangaphandle bathi bayi 50. 46 yeah. Yes. Hawu, gcina ngakho ke lokho. Yabona nje ususiperformela nje there's no need for this. Ayithi uthasebhala incwadi phandle why the attendance register uzoyenzana? Ufuna ukwenzani iqala? Angibona ke ngiyibuke. Okay. So uzamfonela. Bathi babuya konkosi Mashaka. Sorry kancane. Bathi konkosi Mashaka ngumuphi?
Inkosi Mahlangu yona eniyakhele la. Le ndlula kuyo nje lapha before nifike la egate umnikazi walomhlaba enikhande kuwona. Yeah, bathi le Masakhane. Inkosi le kuyona enikhande kuyo. Yes. Okay, all right, Shamsha. Okay. She will engage with the power station manager. Man ngamlenda ngaphandle, it's fine. Ke phela sihambe uyangibona ukuthi ngihamba ngenduku ufuna ungitshela ukuthi ngiphume ephandle ngiphinde ngize la. Ngesikhathi engage yena mina fanele ngibe ngimephi phandle la kubanda khona la kungena itulo khona. What do you mean? Wonke umuntu nemtreata kanje uyangena phinda aphume la ekhaya eze lokhaze khona. Nangesikhathi sesikhuluma nabe union nabasebenzi beniso bese siphandle kanjalo futhi. Which union? Awazi umhlangano we-union u-security. Okay. Awazi umhlangano we-union. Angithi Uyawazi wena baba konjuga operations mhlamba nimtshelanga kodwa uyi-security yena. Yeah, what number simtshela kodwa ngicabanga ukuthi she's referring to the sub. Yeah, what the sub actually. Yes. No, that I know. Yeah. I thought maybe it's a No, you thought I was taking chances mhlambe. Ngizokugejisa. Yasazi story sami mfowethu. Two chances. Uthe ubani sibonke introduce ang. Can we write the complete? For what? Ngoba kuthiwa siphume sobhala incwadi. Ayithi silinde uGM ukuze asitshele yena ukuthi njengoba uhead of ilona i-power station uzositshela ukuthi njengoba u-stakeholder engagement fanele ngabe engage nathi thina. Ya manje asika engage sisahleliwe sasitshela ukuthi asephandle bese sogcwalisela ukuthi sihambe sohlala phandle. No. I'm sure now I'm Awugcwalisi lokho mawuzoba nomhlangano. Angithi uthe wena uzogcwalisa lokho attendance register qala ngesikhathi uphuma unqabe uyi-introduce uthe wena uzogcwalisisa lokho sizokwazi la ephepheni. Hello? So what's the way forward? Okay, bamba ngani ukhuluma. Mamleni. Yebo sisi, ngicela ukukhuluma no-GM ne ukuthi be-citizen arrange Ubani uGM? uLawrence Chauke. Okay. Akekho esayidini today base head office. All right. So uthi Ikephi head ucela office yena? eMegwad Park. Santi. Esentini eGoli. Yeah. Okay. So uthi ucela ukuthi akamandi ukuthi singani engage njengoba bengishilo ukuthi nibhale ukuthi bayingakho abantu azokhona ukuthi ba-engage bese tomorrow anga-arrange someone ukuthi beze azomstandela in. Siyahamba siya kwi-power station yasemajuba njengamanje. Oh, okay. So ningakhona ukuthi nesenzele leyo part. Eyiphi Ukuthi sana? ukuthi nibhale ukuthi bayingakho abantu abafuna angisho nawe uzabe amangisibona ukuthi these are the representatives ebebazile bafuna ukuzo-engage i-stakeholder section via u-GM uLawrence Chauke bese nawo ama-items bese uthi uzodelegate some people ukuthi bani-engage on his behalf. Okay, awazi wakhuluma kahle mama siyathokoza kakhulu. Akhona ama-details enisinika wona ukuthi sibhalela kuwona so addressa kubani wena sikuthola kanjani? Uwathumeleni kimi bese mina ngizowaforwardela kuye noma ngabe ali. Bese ngibuza wona wakho mama. uRobert uzoninikeza. Okay, we'll email appreciate address it. uzanibhalela Well phansi appreciate it. So bhala nje for the sake of formality so that nizofika seniyiprepare sese bengizela khona ukuthi khona nizoyiprepare kungabi sengathi niya ambushwa kufanele no refer fanele nobhekani nokwenzani. Angisale sengikunika unali phepha nepeni. ubani kimi Wena la ukhona unali phepha nepeni. nama ngikho kuse meeting yena ngiphatha ngiphepha nepen. Okay, ngiyarekhoda ngizonika yena uthe ubani ubhuti konje? Lo uRobert uRobert, ngikhuluma yeah. naye lapho ya ngicela unike yena ne No ngenzela ukuthi ukuthathe wena ngoba uRobert angithi manje ngekaza i-accountele lento ethinta wena sithandwa no GM. ungahlupheki ungahlupheki Lutho ngifuna wena ka stakeholder impela wena obusu relevant. So ngifuna ukuthi it's only four things ngabe sesiqedile kube kuthiwa besizwanile uyabona into obungayibamba nje ngisho nekhanda ungayihluphi kakhulu uyabona
uma ukuthi ngicela akubhale ni- kithi nje 1212 ngoba usazomfonela wena umniki instruction ngalesi sikhathi ozobusidla lapho ubuzobe usungizwile ukuthi ngithini uyabona noma engaba kubhalekanga ngoba kuyarekhodeka anyway we can just resend it to you ngesikhathi ozobe usunaso ukuze ukhumbule but ke let me help you indaba yokuqalenye ithinta abasebenzi laba bakhona la ngaphakathi kuzovela kuleyo kuleyo ncwadi esikhuluma ngayo kodwa okudinga yena uGM kakhulu kunakho konke la kunama allegations akhomba ukuthi ilahle elingena la elingafuneki elirejectwa inkampani ngoba livele imayini either linenhlabathi noma what oxide leyo njengale mayini eyase amagupti ayijwayele ukuthi ilethe ka Eskom lijikiswe libuyele emuva but ulegend somehow kuyakutholakala ukuthi utholakala usulifakile okusimangazelo kwakhona ngoba phela uEskom lapha emva kwendlu konkosi indaba sicishela ugesi izolo ngoba phela ngeke kube kuthiwa load shedding kungenjalo kushuthi kuyiqiniso ukuthi ilahle elithunyelwa elirejective elithunyelwa o legend ngoba nisebenza no legend la liphinde libuye lize lizongena limaza amabhande lenze yonke into njoba kwakuphuma ireport le kuyona esiphuma kwi-portfolio committee nasenkantolo ekhomba ukuthi uEskom yini esenza sitho sesine load shedding mhlambe kulokho kuzovela lezo zinto yenza ukuthi nibe niprepare nani ngesikhathi sesinase ngoba ungemva kwenu ukuthi si invite ikhulumeni yes emva kwalokho la umgwaqo lo nihamba kuona inkosi nje i walking distance ukusuka la uyakhona esigodlweni senkosi la abantu iplant eyakhele enkosini eaffectwa futhi ilabo shimula yini nipollute nomhlaba yini nina niyenzele lo mphakathi wenkosi le specifically esikhuluma ngayo asikhulumi ngamanye asifuna ukukhuluma ngamanye eningakhile kuona kuphinde kube ukuthi uzosenzela idatha usitshengisa ukuthi bangaka abantu abaqashwe abalenkosi esikhuluma ngayo specifically bese sizwa futhi ngoEskom no 30% wecommunity ngaphansi kobukhosi ukuze mawukuthi kubantu enisebenza nabo noma engaba ama forum nobani kwidatha enizosicapturishela yona sazi ukuthi bangaki abathinta lo 30% from your service providers security eqashiwe kube umphakathi walendawo esikhuluma ngawo wenkosi no 30% konke ukufola within 30% esikhuluma ngawo bese kuba ukuthi la nihamba khona nina lapha nje egate la konkosi from egate leni I'm sure uyazi kubo enkosini ngephi egate lakho la ngwaqe nje kini akhambe ngisho ukuhambeka but ikhamba ama truck enu nalabo abantu enisupplyana nawo laba nini ngama customer kubo and another thing lo legend logistics ke awu comply nama labor relations act esinenkinga nawo engafanele ngabe kuthiwa uma nisebenzisana futhi nazi ukuthi nine responsibility over abantu bethu ngoba uma ukhuluma ngamakhosi ukhuluma ama subjects amakhosi nine nowaserviceayo which also you are a subject of ukhosi wena from wherever la uvela khona and uma usebenzela kule plant esikuyona shothi when we subject yenkosi uMahlangu la esikhona so uma sikhuluma ngo legend ohlukumeza abasebenzi just 2 days ago kube ne accident kushayisana ama truck ka Eskom wodwa from yonke lento esikhuluma ngayo basebenza kaze maziningi izinto ezikhona but nina yezu Eskom nina lamabhillion thina asebenza kwi public purse azangani athinta lento esikhuluma ngaso so ecela nithi have a look at that ngesikhathi ke lencwadi siyibhala noma siyibhalile noma singayibhalile nina nizobe senisidluliselela khona head office yenu lokho but sithe siqale ngalo ola eduze kini ngoba bathi mani rejectile ngama truck liphinde libuye selingena ngeitimela futhi asazi ke kuphi kanjani bengidlulisa nje kodwa ke bakhona bebezolikhulumisa specifically lo daba abakhona bazokhuluma lokho bekusaze mina baphandle ngoba nisivalele phandle labeni bavalele nangenisa mina kulungile kodwa ke lapha encwadini ngoba mina ngibhalela iportfolio committee enthintayo ngenisanibhalela incwadi ngoba senizwile ukuthi bengifuna ukuthina encwadini ngesikhathi niprepare lokho niengage necommunity ngedata enizonikana yona ingalesi sikhathi ke sobe senikukhulumisa lokho okunye ke nine invite ekufanele engabe niyayithatha njoba nisijikisa inkosi ingena esibayeni ngomhla ka26 as the stakeholder sakhele yona inkosi la njengamanje kulindele ukuthi nina ebukhosini fanele ngabe khona enikwenzayo towards that besides ningathumela nokuthi inkosi ukuze niyazi kukhothama ubabwayo ngonyaka odlule iyangena esibayeni izobe iyaqala ukuphatha so kusukela lapho ke siyocela ukuthi nikwazi lokho bese ni respond to that I'm sure you can respond even in writing ngoba sekuzwakele on record I don't have time to write letters nonetheless mina ngibhalayo report yami iya kule portfolio committee ezobe sidinga uCEO waka Eskom mhlawumbe ingadingi nini but
nina-ke yini substation angithi lokhu kubizwa kanjalo Power station. power station nina-ke njenge-power station engapha la endaweni esikhuluma ngayo specifically ngoba mangathiwa kuphendula yena nina eniqondene kungafikiwe kunina sekungabe iphutha lokho bese ngidlulisa lokho ngiyathokoza kakhulu mama ngizoyishiya imininingwane yami ngicabanga ukuthi uzosinika ubhuti uRobert njengoba ubushilo bese ke nisale nani nenze kufanele nikwenzile ngiyathokoza kakhulu Usisi yazi bengicelani ma ngicela Yebo. ngicela ukuthi ngithi kuRobert akakunike i-cell number yami bese ungithumele lama-points ku-WhatsApp ke ngoba ngise-meeting so angithola ngithanda ngiyathokoza kakhulu mama danke cela ngibaleka bese mina ngizowapha WhatsApp ukukhona ukuthi senze i-consolidated report esizothumelela ingcono siyenze njalo yabona oh okay ukuthi manje ungibhalele wona-ke 1 job wami nshinile ukuthi benzele lokhu naloku ngoba ngithola ngithathe ukwabhala ngicelile ukuthi bangi-excuse nami emeetingini so noma wathumela ku-WhatsApp kulungile bese mina ngizowaforwardela ku-call manager alinka ne-call manager lawo we-30% aya ku-procurement ngizothi i-procurement ayiprepare i-report bese amanye ngiforwardele ukuthi bese we take it from there ngenzele net-leyo part. Okay, kulungile. And please note ukuthi this conversation we spare nothing from indlela enisireceive ngayo nakho konke okunye. You'll be seeing yourself mhlambe kuma platforms amanye nje kungekudala nje basikhuluma. Mhlambe siphuma kwala isikhona. Oh, akunankinga. Okay, thank you. All right. Abangibhala endaweni kaCommand. Ngcono bese isayinela ngisale sengibhala yona. Indaba. Inkinga bonke laba abantu engeni bafonele bona but ngoba singenile sohlonipha umthetho. Can I give you the number? Okay. Esukugejisile. Mawuthi uyashuta. Laba. Okay.